boss. Oh, sure. Sini manje wabanje. Ukuthi manje ngibanje abanye abafana boss manje. Nawufana mangibambeni. Thangi fonyama bangibambe thangi fonyama. Manje ngifuna fonyama mangibambe inkunzi manje. Wena wathi ngithanga futhi. Hathi bengishaya futhi abafana. Oh, manje nginocawa ngamhlobo la bafana bayabasaba ucabangelo. Hayi ngiyazi phela ngithi wena vele ophethe la futhi. Khale sakhe isikansulu la futhi akekho umuntu. 150 bana. Hayi ikinkinga. Yeah. Khombisela abafana bakho. Got a price to pay. You got a price to pay. Record labels angidonsa kule line. Loyalty mina ngithengwa ngemali. You can Google me uma ungangazi. Ngiyotheleka ngiyoshiya ngalazi. I'm an A-list angishe Malawi. Sebengiqashela ama bodyguard. Phela mina ngumzulu nemali. Usebuya lo baba. Ya bona la. Ya.